Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha yasekuseni siyiphathelwa umfundisi Nxumalo wasePhuzanele Nkosi Ba. Umthandazo isabatha imini yesabatha ibe nhle kwabayingcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Nkosi yami Nkosi. Dwala elihle lasezulwini. Phambi kwakho Shembe oyingcwele. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba umsebenzi wakho Shembe wasezulwini ngokusushilo uNkulunkulu onamandla wonke wathi inkosi amguqe la ezulwini. Angazi Nkosi kodwa Nkosi ngabe Nkosi ngingumuntu onamaphuthu uma ngathi angazi ukuthi ngizothini ngoba imisebenzi nyazi lwasezulwini osiyenzile angazi ukuthi ngayichaza ngithini kodwa ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba uhlale kimi Shembe ingcwele ngoba laba abantu abangaka uNkulunkulu oyingcwele beze kuwe abezile kumuntu onjengami Nkosi yamakhosi beze kuNkulunkulu wabo obakhiphile amagumbi onke omhlaba beze kuNkulunkulu wabo hayi kumuntu onjengami. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba ozonginika khona Shembe kungene kubantu bakho Nkosi ngoba kuzobe kungaphumi kimi kuzobe kuphuma ezulwini. Amen. Ngiyacela Malusi oyingcwele, ngiyacela Shembe uhlale kimi. Ngiyesaba nginovalo njengoba ngijuluka. Ngiyajuluka Nkosi yamakhosi ngoba ngiyesaba Shembe. Ngizocela abafowethu bengivulele ngithi uMathewu 4 verse 24. Omunye ongivulela abaseFilipi 2:2. Amen. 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 Sacela ukuqala lapha Nkosi yamakhosi. Ezweni lakithi Nkosi, entabeni zakwaNongoma, endaweni ekuthiwa kukaMandlakazi, wakhuluma Nkosi nenkosi yakhona yesizwe. Nkosi yamakhosi, wawuvela ezulwini, kwavuleka amafu Nkosi yamakhosi, wawusuvela wawusuyimemeza ngegama layo. UShembe uNkulunkulu, alibonge igama lenkosi. Wathi uma uvela ezulwini kwavuleka amafu, wawusuvela Nkosi yamakhosi ngale ngubo oyigqokile, kunezinkanyezi ezehla zenyuka, yayisiphumela phandle inkosi yesizwe, yabheka phezulu, yayisithi, wathi uyangibona, yayisithi le nkosi, ngiyakubona kodwa ngazi ukuthi uba noma ngizothi uJesu. Wawusuthi hhayi, angisiyena mina uJesu, nguShembe. Uma ufuna ukubusa lezweni lakho, thatha imvunulo yakho uhambe ekuphakameni uyosina. Ayisivala amafu, ayibangisalala inkosi. Le nkosi engikhuluma ngayo mchitheni ezala umama. Kwathi kusekuseni yayisimemeza indodana yayo kwakuthiwa uFuniswe, wathi thatha ihashi la ugijime uyobiza uNxumalo esela. Bayamazi uNxumalo abadala la ekhaya. Nangempela yakuthatha ihashi le ndodana, yagijima yalanda uNxumalo ekhaya lakhe. Wayesefike ethi, uthi umntwana ngizokubiza. Wayesesuka lapho eseyilandela le ndodana yakhe, ehambe exosha ihashi waze wafika. Wathi uma esefikile wayesethi, Nxumalo, uyamazi uShembe? Wayesethi, ngiyamazi indaba ezitha, uye lo uNkulunkulu engimkhonzayo. Wayesethuphi lapho ekhona? Wayesethu lapha kwaBhazini, alibonga igama lenkosi. Wayesethi hamba Nxumalo ukutshele ukuthi ngizwile konke akukhulumayo, kodwa ngisazoke ngibikele izwe ukuthi sengiyahamba ngiyokhonza uShembe. Uma kwenzeka Nxumalo ngize ngihambe emhlabeni engafikanga uShembe kuzongibhabhathisa, uyomtshela bhabhathise nangu unkosikazi wami omdala uMadlamini waseSwazini, uyobubhabhathise mina. Nangempela wasuka uNxumalo waphikelela kwaBhazini. Wathi uma ifika kwaBhazini, wayeseyifika inkosi yamakhosi, uNyazi lwaseZulwini, inhlemhlathi kaMayekisa, libonga igama lenkosi. Amen. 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 Udumo lwakhe lwezwakala ezweni. Sisekuwe, sisekuwe Nkosi yamakhosi. Sinenhlobonhlobo zezifo Shembe oyingcwele, kodwa sisekuwe Nkosi yamakhosi. Abafelwe izifo nezinhlupheko eziningi. Sinenhlupheko nezifo ey'nhlobonhlobo Nkosi yamakhosi, kodwa linye ithemba lethu lisenyazini lwasezulwini. Funda. Nabanamadimoni. Hawu Nkosi, nabagulayo abaphambene amakhanda. Hawu Nkosi yamakhosi. Wasiphilisa nyazi lwasezulwini, alibonge igama lenkosi. AbaseFilipi 2:2. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Nize nibe qonda kunye. Sibe nokuqonda kunye. Ninomoya munye. Ninomoya munye. Ninenhliziyo. Ninenhliziyo nye. Ningenzi lutho ngenkani. Awu Nkosi yami. Singenzi lutho ngenkani maNazaretha. Nangokuziqhenya. Nangokuziqhenya. Kepha ngokuthobeka. Kepha Nkosi asithobeke phambi kwakho uNkulunkulu wethu. Akube yilowo. Nkosi yami. Ashaye sengathi bahla abanye kunaye. Awehle lapha ku 14 shuma likaNkulunkulu. 14 khona la. Yenzani konke ningasoni. Yasenze konke singasoni. Ningaphikisani. Ningaphikisani. Ukuze ningasoleki. Ukuze singasoleki phambi kwaThixo. Amen. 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 Wathi uma ifika ey'ntabeni zakwambazini uNxumalo yayithi uma isimbuza inkosi yamakhosi awusufikile wathi sengifikile inkosi yamakhosi niyaphila siyaphila kodwa nkosi yamakhosi ngithunywa inkosi yesizwe ithi angise kuwe ithi kubonile nkosi yamakhosi uvele ezulwini uzophika wena uthi uShemba ke yena uNkulunkulu uzophika wena uthi uShemba kasiyena uNkulunkulu ukhona umuntu okwambona evele ezulwini wakwambona Hawu ithini Nxumalo inkosi yakini? Ithi inkosi yamakhosi angizosho ukuthi konke okukhulumile. Uthe inkosi yamakhosi ayihambe iye ekuphakameni iyosina, thatha imvunulo yayo yonke ihambe iyosina ukuze ibuse kahle ezweni layo. Yayisithi into emhlathi kamayekisa pho-ke manje ayinazona iy'nduna inkosi yakini. Ngoba phela wena ungowami wena, bazothina abantu basemhlabeni? Bazothi hawu uyayikhulumela nje. Bekufanele Nxumalo use nezinduna zenkosi. Kube ufakazi ukuthi uShembe uyini. Bokufanele uze nezinduna zenkosi ukuze kufakazeke ukuthi uShembe ubani. Hamba uyitshele Nxumalo inkosi ukuthi ngiyezwa ngizofika uma inkosi ivuma. Ngempela wayisuka wayebuya wayefika itshela inkosi yesizwe. Yayisithi inkosi yesizwe yayisibiza umndeni wayo, yasithi nonke makhosikazi, nonke ingane zami, thathani ingubo kaShembe. Wathi kodwa uma ningayithathi ingubo kaShembe, yayinezinsizwa uthi uma yesho umama wayenezinsizwa eziwu-36. Wathi kodwa nizophela uma ningayithathi ingubo kaShembe. Wathi nizophela ukuthi ngoba babephethwe ngokwasemhlabeni, nangempela baphela, kusalanga muntu. Njengokusho kwethu wathi nizophela ngoba uma ningayithathi ingubo kaShembe nizophela. Uma nisanitshela ukuthi nizinsizwa nizophela, nangempela kwaphela. Uthi umama babesezinganyana naye exoxelwa ngabadala kunaye ukuthi bafika abefundisi bahamba bawubhabhadisa leyo salukazi sakwaDlamini, bahamba bosibhabhadisa njengokusho kwayo inkosi ukuthi uma kwenzeka ngihambe emhlabeni ngingakabhajadiswa, nangu unkosikazi wami omdala uMadlamini yobubhabhadise mina lapha. Nangempela wabathuma bahamba boyibhabhadisa inkosi uNkulunkulu kuNkulunkulu unyazi lwasezulwini. Angiphume lapho sengigiya ngezakithi kwaNxumalo, sengiphumile kwaZulu, sengigiya ngokwakithi kwaNxumalo manje, sengigiya ngegceke lakithi manje. Lapho nathi esathi sikhula sase simbona uShembe ukuthi uShembe ngempela uThixo. Obaba bawu-4 bayelamana entombini yakwaMiyeni eyayikhonza eSheshi. Kodwa lo wesithathu uma isale ingane zabafana ziyahamba. Zithi uma seyiqala nje ukwelusa inkomo bese iyashona. Bathe yashonela khona entabeni ekweluseni. Kwalandela enye. Kuthe kweyokugcina wayesevela yena uNxumalo loyo. Wayesethi mama, ngoba sekuyona ngane yokugcina le esisele, awunginike woza ngiyise kuNkulunkulu engimkhonzayo. Wayesethatha umkakhe uMamzimela, kwase kuba ngesinye isalukazi esigane kwaJele sakwaKhoza, kwase kuba ugogo lo wesithathu. Base behla sebephikelele eMkhuze, sebewugibela isitimela esiya eThekwini esiqhamuka eGolela. Nangempela bathi uma befika eMkhuze saqhamuka isitimela bagibela sahamba. Uma sesisendleleni yayisishona le ngane yomfana. Base bebona labo gogo ukuthi hawu le ngane isishonile. Uma behla esiteshini eMbonambi baye eMkhayideni, uma sebephansi base sebemtshela, hawu baba ingane isishonile. Hawu mayithi iyabheka, hawu ngempela isishonile. Kodwa ngokwethemba ulwazi lwasezulwini ukuthi luNkulunkulu wasethi asambe. Ngabe mina Nkosi yamakhosi uyokunginika yini lokho kwethemba? Ayipheli leyo nto emoyeni wami ukuthi ungabe le nto mina ngakhula ngiyibona ikhona yini kimi. Wathi asambeni, babenqamula ngenyawo bephikelele emkhayidini. Uma sebekude buduze wasethi hlalani la, isidumbu asingeni la. Waseqonda khona, wayesefica uNkulunkulu ehleli ethe shaye, behlela abantu beyibika abayibikayo. Wayesefike eseguqa, oh sufikile, niyaphila? Siyaphila Nkosi, kodwa ngihamba nogogo nomama uphethe ingane yomfana wakwethu omncane, ziyashona Nkosi, nalena nje iyogcina isishonile nayo, ishonele esitimeleni. Iphi pho? Nansi Nkosi ngapha, ngibashiyele ngaphandle. Hayi, hamba ubacelela indawo emadokodweni kwamanye amakhosikazi, bengene behlala. Nangempela wayeseyithola indawo, wayesebalanda, wayesebafaka nesidumbu, base behlala. Ayikhuluma ngoShembe hlobo zami enkosini. Angothi uyabona angethi yona inganekwane. Ngikhuluma ngoShembe lo phambi kwethu. Ukuthi noma singenzani kodwa uThixo yena. Noma singashonaphi kodwa uThixo yena. Ya, uThixo. Ya, uNkulunkulu. Ya. Mina ngisho ngenkani ngoba sengibone sengiyazi. Noma ngehluleka ukukholwa Nkosi yamakhosi kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu. Wayesesuka, hayi sengiyitholile baba indawo. Oh, uyitholile indawo baba. Wayesethi ke hamba ulandele isalukazi sisela. Wayesena ngempela fike emthatha ugogo. Wasefike eguqa. Wena salukazi lindela usuku okuyomenyazelwa ngalo abantu abayobhajadiswa uhambe uyongena emanzini. Hawu mina Nkosi nginenkonzo yami yasesheshi. Pho kufunani la? Ufunani lapho uma unenkonzo yakho yasesheshi? Hawu seyiphelile iy'ngane zami Nkosi. Mbuza ukuthi ufunani lapha. Hamba phindela emuva. Hamba phindela emuva. Hawu Nkosi, bazothini ekhaya ngoba ngisuke nayo isaphefumula Nkosi. Uma sengifika nayo isisidumbu bazongibulala Nkosi. Wathi ngithi hamba uyongena emanzini. Uma ungangeni emanzini hamba phindela emuva. Babesuka babeye edokodweni. Babeye edokodweni, mabefika edokodweni, hayi silele insizwa. Kwathi ntambama wasethi angithatha mntanami ungise kushela ukuthi sengizwile kusho. Nangempela waphinde wamthatha. Wathi hawu ngixolele Nkosi sengiyohamba ngiyonkosi ethi ya hlala ulindele. Hey maNazaretha lapha silalela izwi. Lapha singabantwana bezwi. Ungenzi lutho ngenkani yakho. Lalela ukuthi kuthiwani. Wahlala. Inkinga yasivela kwathi abanikazi bejokodo base bebona hayi phela umuntu ufile. Sokunephunga. Base beyifunela amadokodo amanye omakhelwane. Bagcina sebehleli bobathathu la nalesi sidumbu. Isidumbu phela siyamfuna umnikazi. Luhambo yaqhubeka insuku. Lwase lufika usuku. Bathi lalela bethi lizwi lenkosi abayobhajadiswa. Hey sasuka isidumbu. Kwasuka bona abanikazi bedokodo base beyomtshela esalukazi hey webogogo vukani lo akahambe yongena emanzini nangu sokumenyezwa nangempela babemvusa. Wathi esuka ngale kama ubaba ethi uzovusa isalukazi, mama mama, awusengivukile. Wayesemlinda, wayesehamba naye, wawubophela umkhumbi uyongena emanzini. Sikhuluma ngoShembe ihlobo zami, sikhuluma ngoNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Angifundele uMathewu 5 verse 13. Thixo inkosi yamakhosi. Abantu babeyixongololo bafuna ukubona ukuthi njengoba lithe izwi akahambe lo gogo eyongena emanzini. Wababatshela uNkulunkulu ukuthi yini ayifunayo. Uthe nje akahambe lo gogo ayongena emanzini. Nangempela ugogo wavuma wahamba wayongena emanzini. Sathi uma singena isalukazi saphuma ethempelini njengenjwayelo, base besakazeka nobaleye emathempelini emadokodweni abo. Sathi uma sithi siyaguga isalukazi edokodweni siyangena, yayivuka insizwa isikhwehlele emsamo. Shembe lesikhuluma ngayo. Shembe lesikhuluma ngayo. Sikhuluma thina ngendoda yasemhlabeni enjengami. Hayi, hayi. Sikhuluma umuntu onjengami. Khuluma ngoNkulunkulu impela, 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 impela. uNkulunkulu. Yayithimula insizwa, yayikhwehlela gogo gogo. Wayesabela ugogo yebo Nxumalo, wangipha amanzi ngiphuze. Base beduma beqomukana abantu bekhuza umhlolo, bakhuza inwele abanye. Wathi uma ethi ungale enakhuzaneni etafuleni umshumayeli sekukude ukuthi asuke ngale ubhizi phela bayini bayayibika abantu kuNkulunkulu. Hawu. uNkulunkulu uShembe. Waze wasuka naye esebona ukuthi ayikhona into ekhona ngale. Nangempela wathi uma iyafika wafika isalukazi siyayibhonqa. Sihleli nje isizwe ngazi ukuthi umuntu ongazanga laphuzana. Wathi umuntu obesenephunga kodwa useyihlalele. Ngisho amanzi la usewabekile la. Siyaqala isalukazi emnyango siyayibhonga. Hey maNazaretha. Wathi lani uyabo khona into ekwakuthiwa ngazi ifakwa ngabaseshi angazi besithi thina imentala kuyisinjalo kuyalema. Wayilahla esitimeleni wayikhipha ngewindi salukazi. Sathi hamba nimbonile uNkulunkulu. Wayitshela ngewindi. Hawu. Wenzani manje bafike bethi wathi hayi ngimbonile uThixo akakho umuntu ofusa umuntu esenuka esonakele kodwa kwamfusa uShembe ihlobo zami enkosini. Awu uNkulunkulu uShembe. Awu uNkulunkulu uShembe. Bathi befika basesheshi ngiyaxolisa uma khona basesheshi. Bathi uma befika basesheshi sebezola bathi he yabo bakhipha igama elibi engafuni ukulikhipha. Hmm? Wena usufikele wenza ukuthi he basuka bona obaba bathi hayi simbonile uNkulunkulu mshiyeni umama mshiyeni nayi insizwa Ngikhuluma ngomuntu mina ebesifunda naye waze wagana yimi engalumlobolo wakhe. Amen. Wagana. Zawushaya impela. Kodwa wayesenjani? Esenuka. Yimi engangilanda ibhokisi eGana. Ya. Aba ngithi ngithe ngibabona ngigiya ngento yasegcekeni manje. Angisagiyi ngento yakwenye indawo. Sengigiya ngento yakithi. Ngiyaqinisa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ya uThixo. Awu Nkosi yamakhosi. Sengibona isikhathi. Uma ngingaqela kokunye siyadleka isikhathi esasezulwini. Nkosi yamakhosi. Sengicela ukwehlela ngezansi ibhola elihle lasezulwini. Nkosi yamakhosi. Siyabonga amazwi amnandi sephiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sesithathu. Sicela shumayeli lokhu wakhona lapha ekhaya asona lesihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi kusipha kwabangcwele.